Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. So bafuma ngabe intombazane ikuphoxa, mhlambe nje uzama ukuyishayela bese iyakuphoxa. Ungabophoxeka, yabo. Ungabophoxeka ngoba mina nawe siyazi ukuthi awusiyona imali. Akubuwona wonke amantombazane azokuthanda, yabo. Kubalekile ukuthi ukwazi lokho. Ngisho ungaletha muphi umculo omaziyo omthembile noma uDrake noma ngawo Chris Brown noma ubani. Akuwona wonke amantombazane amthandayo emhlabeni. Khona ngamfuni, yabo. Ngoba akasiyi imali. So imali kuphela ethanda wonke umuntu. So ke nawe intombazane mangabe ikuphoxa mhlambe kade uzama ukuzibika njengendoda bese yakuphoxa intombazane. Khulileke ungaphoxeki, ungazithola ususesimeni la khona usujaha wena ukuthi intombazane usuyayithuka usuyibiza ngaphansi kwekete mhlambe, yabo. Ngoba mangabonze njalo ukhombisa ukuba too emotional, yabo. Akufuneki mangabe uyinsizwa ube too emotional, ube sensitive, yabo. Ngabe iphoxa intombazane kumele uunderstand ukuthi hayi akuwona wonke azokuthanda. And-ke mhlambe nayo usuku layo lihambi kahle, mhlambe khona into eyicasulile, mhlambe khona mhlambe inendoda yayo futhi mhlambe futhi ayigcwele ngawe, yabo. Zinganingi izinto but wena ungabophoxeka ngoba awusiyona imali, yabo. So mangabe kuphoxa ungaphatheki kabi. Ubojabula ngoba ngihlezi ngisho ngithi amantombazane awu-10 ozowashayela awu-8 azokuchitha but lawa awu-2 azoyithanda inkulumo yakho, azokuqoma. Usho uthini? Uyanokha iminyango eminingi bengakuvuleli but mangabe uqhubeka elandela iminyango bazokuvulela. So nempilo injalo mfowethu, nasemantombazaneni futhi kunjalo. Uyabekezela, hayi ukuthi wonke azokuthanda, yabo. But uya-improve, uyabona ukuthi okay ikuphi la ulahle khona then u-improve kwezayo. Ingakho ngihlezi ngithi kuwe zijwayeze ukuqaqa ulimi ukhulume nabantu, yabo. Ake sithi mhlambe usetekisini, usebhasini, ngisho athi umephi mhlambe umuntu oseduze wakhe intombazane noma umfana noma ugogo noma umkhulu, xoxa naye ujwayeze ulimi ukuthi ngisho athi intombazane yebo ukuthi ayichaza, yabo. Ayichazi nakancane but xoxa nawe ujwayeze ulimi ukuthi uliqaqa, yabo. Uyihlekisa ingane yabantu ngoba kothi kufika ilanga la khona usuhlele eduze kwale ekuchazayo noma usumeke eduze kwale ekuchazayo kuba lula, yabo. Because into ejwayele ukukhuluma, yabo. So ungahlezi uhlinile uthula ungabaxoxisa abantu abaseduze kwakho ulinde le ntombazane ekuchazayo ngoba iyothi masifikile kuyobe ngathi ulimi ulifaswe ngestapler, yabo. Istapler lesamaphepha lo belingavuma uqaqeka indaba wena awuzijwayezi ukukhuluma nabantu. Iba feel free mfethu, iba free, xoxa nawo wonke umuntu ukuze ujwayele ukukhuluma, yabo. Once wajwayele ukukhuluma kuba lula. Awukhethi ngisho athiwa umfana, intombazane, nombani, ugogo omkhulu, mama, bani. Uyakwazi uyaxoxa nawo wonke umuntu kuba lula. Nentombazane namantombazane wathola kalula mangabe umjito okhuluma okhululekile, yabo. Hayi umjito ohlezi ethule engxamile, awazi ukuthi ucabanga mhlawumbe ucabanga into embi nje, yabo. So ke ingakho ngisho njalo ngithi sijwayeze uqaqa ulimi ukhulume nabantu. Abantu mfethu batholakala yonke indawo, yabo. But mangabe uzijwayeze ukukhuluma but phela nawe kumele ukwazi ukubona umuntu mangabe umkhulumisa ukuthi okay indlela responda ngayo ukuthi akathani ukuthi niqhubeke nikhuluma. So nalezo mpawu zibalekile ukuthi uzazi but nje sijwayeze ukukhuluma mfethu, ulimi uliqaqe. Uyobona kuba lula nasentombazane echazayo kuyovele kushibilike nje, yabo. Kalula kanjalo. So mfethu ungaphoxeki intombazane mangabe ikuphoxa, awusiyona imali. Akuwona wonke azokuthanda, yabo. But mangabe ikuphoxa ungabophela amandla ugcina ungasasheli ngoba lokho kuba nomthelelo omubi, yabo. Ugcina usuwacuthela amantombazane suwadlengula indaba uyasaba ukuphoxa. Ukuphoxa kumele ungabi sensitive mangabe uyinsizwa. Akuphoxa intombazane ungabi nankinga. Ifisele usuku olihle ihambe intombazane, yabo. Hayi ukuthi ugcina usuyibiza ngaphansi kwekete ingane usuyayithuka, hayi wena ukuthi, yabo. No, ungayenzi leyo nto, wrong leyo nto. Akuwona wonke amantombazane azokuthanda but maningi akuthandayo but akuwona wonke azokuthanda. So kubalekile ukuthi ukwazi lokho. So ke ngiyathemba uyawuzwa lo mlayezo mfethu. Uma ngabuza ungasubscribe kule channel because mina nawe kusakuningi kumele sibonisane kona siqhubeke sephambili. Shaphuke mfethu.